inkonzo engenayo ukhona uma uganwa kahle. Haleluya. Icala lifenge linokufakazi. Sathi masigana nje sagana kahle, sagana kuthebelele. Ungene lapha uma ngibabuza izinyanga zoyikhohla phela hey ikhanda likhulu. Kodwa esithi tsotezi ngisizwile. Le tsipa. Mosia. Awuza singisho lokho. Esisithathe sengisikhohliwe kodwa nje siyabemukela kakhulu abafundisi bethu Okay. Abafundisi bethu Kingdom. Esihambisana nabo. Haleluya bathandekayo. Siyabonga kakhulu. Siyanibukela inkosi enibusisi. Siqhubeka uhlelo ke bathandekayo esiphe kwalo. Sifundiwe imlando. Uma kufunda imlando nawe akukhohlana ungakukhumbuli. Haleluya. Ngoba phela noma umncane uyambuka umuntu omdala uthi hey kodwa lo muntu omdala engabe wayechaza ukuthini uhlamanethi. La ku-Archbishop wethu ubaba Masondo ngimkhumbula mina nxashane ethi kuthi kufike ibhasi lifika nabazalwane bezoyinikela. Athi sanibonani. Athi hambani kahle. Haleluya. Manje kwakungihlupha ngoba ngangibona ngathi uyabaxosha. Kodwa nawe mawuya ngokukhula ukhona la uphatha khona uyabona ukuthi oh umuntu mayizoyinikela ufika nishaya ihloko. Uma isehamba unikhodile. Akabhalelisi. Umbone segqoka iuniform yakhe kwenye inkonzo. So ngaleso sisho sakhe nje uArchbishop Masondo athi nje sanibonani hambani kahle. Ngiyamkhumbula. Ukuqala lo. La our late LP uzokhuluma ngaye ngoba ngeke ngisakhuluma. Uzokhuluma ngaye uevangelist uBophela. Ngimkhumbula yena nxashane ngelinye ilanga sihanjelwe eOrange Grove. Orange Farm. Sambelwe umzalwane uFakundi. Haleluya. Not Orange Grove, Orange Farm. Haleluya. So masihanjelwe uthi nxashane uSamsoni ehamba. Uhamba nabazali bakhe. Abazali bakhe abaliboni ibhubesi. Uthi kodwa uSamson uyalibona ibhubesi. Naye uSamson uyalibona nalo liyambona. Why? Ngoba lifuna bani uSamson. Echaza ukuthini? Ukuthi ukufa masekufikile. Lingahamba nibaningi. Kodwa kulo okumfunayo. Ngiyamkhumbula ngalawo mazakhe ayengihlupha njalo ngizame lencwadi ngifunda ngirevise ngagcina ngiunderstand ukuthi uma ngabe ekhuluma kanje usho ukuthi noma ngabe ni u-30 level kodwa ukufa kuyamthatha lo muntu ufuna ukumthatha. Ngizobiza manje ngingabameleli uevangelist uBophela azositshela ngo late Bishop LP Masondo. Over to you, Bophela.
Siyabonga abazalwane. Kuphela kuzofunda mina ke ngoba ngizosheshe ngiqede bazalwane. Sibuka ke isikhathi sesifuna ukugijima emva kwesikhathi. Ngiyacelwa ke nje ukuthi ngikusho lokhu ukuthi sizama nje ukuthi sisheshe nokuhlabelelayo kanjalo ahlabelele ngetiming ngenxa yesikhathi. Ngike ngawo nobhala ke bazalwane ngingakadlule nje phambili kulokho engizokwenza uthe uhantu wami ukhona ukukhumbulayo uma kukhulunywa ngemsebenzi womuntu. Ngike ngawo nobhala ngaphazwa le branch ngenhlanhla ku-Archbishop le branch. Uma ke umuntu ngamasonto nje bekunalesi sifanyane besijwayele ukuba naso kungangeni nje ngesikhathi esijwayelekile. Maku 211 besijwayele nje ukungena mase ke uphaso 11 noma ngo12. Lezo khathi lezo ngenxa ukunga-understanding ukuthi sizingane injongo yokuba khona kwethu la. Ngithe sengenile nje la ngihlala phansi lapha yakuyasukuma umthathu indaba wamala kunento yakhe ayihlala kuyo le eyayivulile osengibuka uhlupha nje ngofika late kodwa ngiyakuthanda ke la usukhona ngasihlala phansi ngoba ke labaphathi bakho bathula ngezokusho lutho ngoba phela nazi inkosi zakho abaphathi bebekhona lapha nje kwabe babhekisa amakhanda phansi ngoba basazi bazawuthina izinto umkhulu ebeyijwayele nje ukuzenzela athethe nje angafihli ukuthi ke kusontiwe noma kunjalo kodwa umkhulu wayevele nje awenze. Uke wathi ke uBishop ivangela namhlanje kungaza kusekhona kodwa kule kaqala kwangancengwana wawungamani uphuma uhamba uyekini okungcono. Hayi ke le namhlanje ngathi sekuthiwa ama-2K azingidluleke la ngizokwenza lokho kuthiwa ngizokwenza la bayibona nje zamasonto ingane beyijwayele ukufika zigamancele. Bebona ke lena ke wayethanda umkhulu maye ingena nje zamasonto ingane asuma zingaza kwamfundisi ke nje baniyibona. Zifika lesikhathi ingane kwamfundisi. Ibona ningathi ifuna ukubukwa. Usidlalela phansi. Hayi singiholiwe bazalwane kakhulu kuleli bandla uArchbishop wakithi. Bazalwane sizongena ke la uhlelo lwethu kuneminxa emibili singena ke ku section 2 manje. Ngiyathemba bazokhumbula abazalwane babathole nememo ukuthi la besine memorial lecture yabaholi kuba umlo yasedlulile kuyona. Bese sizoba ku section 2 memorial service ka the late uBishop PL Masondo. Okuyiyona singena kuyona njengamanje. Usuka ke manje siyaphambili sesikhuluma memorial service. Nizokhumbula ke bazalwane ukuthi uma kulala uBishop wethu ngiyathemba mhlawumbe babe khona la babe mbalwa kakhulu ngoba nje indle engaka mhlawumbe kwakungenzeka noma babe ngaba u10 ngisho babazana bebandla ngesikhathi seCovid ngoba wala ngaleso sikhathi uke wayikhumbula ke umholi wethu ayixoxa le ndaba wathi ukukhuluma ngelilanga kuke kudale umoya wazasho ukuthi mina akake ngihambe ngisho nange-crowd mina nje ngiyakwazi ukuyela nje empilweni ngingedwa. Uma sengabambisa ngisho umashabala lokuthi sashada kusho lutho ngoba ingozi umzalwane ohamba nge-crowd wathi mina mhla kuthiwa ngilele noma kuthiwa ngiyinje edotswa ngeketane ukuduli yofakwa lapho ukuthi nibe nikho abantu bengekho okwami nje ngibe sengilele noma ngathini ngibe ngasanizwa nje nokunizwa mayise kwenzeka lento uthi umfundisi eyinaye lento ekuyashiwo Bishop wathi uthi inkolo yami yena engazi ukuthi iyongisebenzela ngoba noma usinte yamsizayo ayiphethe esandleni hayi asidlulele bazalwane ngingene kuyona uqobo lwayo into engithunywe yona ukuthi ngizoyenza ukuthi ngophela umuntu ukukhuluma bakithi umuntu wakhuluma ke kushoniwe siyayisikhuluma ukuthi umuntu uyadlula uma ekhuluma ngesinto kufiwe. Lapha ke umlando ka Bishop Masondo uFanuel Lucky Masondo wazalwa ngomhla ka7 May 1964 endaweni yasemhlangeni eNquthu. Umlando uyasho ukuthi wayeyindodana yesibili kaBaba uGidoni kanye nomama uMeltha Masondo. Umlando uyakuveza ukuthi wakhuliswa ngenkolo yobuKristu waze wabhaphathiswa ebandleni iChurch of God. Ufunda amabanga aphansi eThelezini Primary School
waphothula umatric wakhe eLineka Tunis Secondary School. Waqala ukufunda eNduduzo Primary School. Wafundela idiploma yobuthishela eMlazi College of Education. Ufundise nasemhlangeni naseMalahleni Primary School nokuyilapho athathe umhlala phansi esebenza khona. Kanti ngonyaka ka1987 washadelwa uMSME Shabalala, babusiswa ngabantwana abayisithupha. Wasekuthi ngonyaka ka1986 wenza izifundo zenkolo esikoleni saseGenesis. Uyabona ke leyo bazalwane siyayazi uNyambose ububona ma kuthiwa kufika Jezwini. Into ke la sasilo kuyinotice khona kodwa isiphathe kabi kodwa besubuke nje ukuthi kodwa ke lo mzalwane shothi upiwe ngaphandle kwesipiwo ukhona ke nokufundiseka nokufunda ezezenkolo. Ubeke ukuthi uma kuthiwa ufethu mangethe uwe kuthiwa ngayo la ngephethizi lo suku uzolivula wena awusakusho lutho kuyena akasho lutho kuwena. Uma usuvulileke kungenzeka futhi lixake wena izwe livulwe uwe kodwa uma esukuma emva kwakho kuzoba ngathi uye bekuthuma ukuthi vula lelizwe ngendlela belifunda ngayo alikhaze ngayo. Sibuze ukuthi kwenzakalani ngoba phela lo mzala bengakazi umthetho uzovula la athi ake silikhaze lelizwe ngoba kufanele singafundisi imfundiso futhi bazalwane no party eBhayibheli ukuze manifunda mayefunda ofundisayo bayifundisa nikwazi ukwengasho ukuthi umfundisi ukuthi bayithi iBhayibheli lithi noma umbhalo ongayilungi ngoba uzoba kwenza inkinga ngelinye ilanga uvula usuku ushumayele ngane bana uxoxa ngane kwane wena ushumayele ngayo athi ke lokho kuba ubungozi ke bokungaphathi iBhayibheli. Kodwa mawuphatha iBhayibheli uyakwazi ukubona ukuthi ayingathoda ngasekuhambeka ngenye indlela. Wayingathandiki into ubeka ngqo kodwa nje agude nje eduze kwayo bese ubona ukuthi usho uthini. Hayi angiqhubeke ke bazalwane. Umlando uyakuveza ukuthi ube ukhuthalele kakhulu umsebenzi wenkolo, umsebenzi wenkonzo. Ezimisele kusebenzeni ibandla. Usebenze kakhulu endaweni yaseNquthu, ikakhulu ngabantu abasha futhi ekhulekela nabagulayo. Hayi singafakazi bazalwane. Hayi singafakazi bazalwane. Siyibonile kakhulu. Ubekaza asho ukuthi ke ngaphandle kwale development leli bandla likho. Athi uyabona ke longaka kuyofanele senze iplan lokuthi kube khona indlela abafundiswa ngayo nabo ngoba noma ukhuluma nabo ufundisa ngeke bakunderstand ngeke ufundise laba bantwana ngendlela ofundisa laba bangapha nalabo bazalwana bangapha ngoba ibalingani laba enye izinto yaholela ekutheni sibe no Sunday school ngoba bekube nezinkulumo engaphezulu kalaba ubeka phela kakhulu lento yokuyentsha yokukhulisa athi ikusasa lelibandla lila athi bona nje nathi si development yaleli bandla amen athi bona nje ubuholi obukhona namhlanje of God uma ubhekisisa kahle i development yaleli bandla ngoba ke vele kwakungancemana kwakuthi mangabe uthi awuzuke esontweni abazali besontweni athi ngiyayikhipha uzoyibona wena mawugijima ushona ushona khona kodwa nje indlela ngiyayikhiya uyiboneke wena uma ngabe uyaqinisekisa lokubhiza leyo nto yakho wathi wakuthiwa nje ilanga lizoshona athi ke yena umama ekaza kushaye kuzoba ngathi akakuzali ngoba bekezwe bafuna ukukhombisa ukuthi abahlula ngisho zingane hayi ekukhulekeleni ke ngikhumbula ke saze saba sahleka nomfethu uzwane ngento esase siyibukile abazalwane ayiqinisekisa ukukholwa kubona ngilila kunabazalwane la abake benza izinto ayezenza kodwa sasiqonda ukuthi isiphilo
Labazalwane ababili nje okuthiwa uzobaba lo bakusiyimfihlo. Umfowethu usikhumbuzo wayamazi nomfowethu umsimanga. Kanti sizoba nenkinga yokuthi kufika umzalwane ongenwe umoya. Lo ngathi kunezilwane. Ngisho siyakhumbula sonke ukuthi uNyambozo bephile kakhulu kusebenza nalabo bantu. Ngoba kwazi sixoxele ukuthi bethu bayeke wayifika ngegama lenkosi akayiveza nabeza amandla kakhulu. Thufaswe ngamaketanga afika athi ngiphumuleni. Uthe yena Nyambozo uzoshakula lo muntu athi ngiphumuleni. Athi nje ngizwe. Nalabazalwane bayikophisha lento. Yeah. Singala akekho lo lana. Sathi sizwe umsimo wathi yabuya phepha. Lo manje sabuya konke lo. Isathina kubantu bezoshisa abantu. Ngoba labantu abaphiwe lento. Bathi nje ngegama lenkosi, Nyambozo usifundisile. Yeah. Hayi bebe nespeed esikhulile abazalwane babili laba niyabaza bazalwane. Esike sabona. Ngenze nespeed hayi. Kwabonakala ukuthi umsebenzi wabo babewenza leso sikhathi ngoba uNyambozo wethi thina sisingisimuntu. Thina sibeke izandla khona uzokwenza umsebenzi. Athi manje ithizwa kabhenyiswe manje ngithi anginako uyobhekiswe ekhaya. Amen. Hayi benishumayela ivangeli yandoda. Yaqolisa ukubiza ngendoda kodwa sesisho njalo mangabe sesifike kwezinye izikhathi benishumayela ivangeli. Athi la kulasha izuthi angimbhemise. Ngathole ngizomphemisa ngoba ngiphethe ngisho nje. Futhi angazi ukuthi ubheniswa ngani umuntu. Uthi ngacela uNkulunkulu ukuthi umphemise wena. uNkulunkulu mina ngazi ngizomphemisa ngazi ukukhuleka. Lento ke ngayifundiswe ekhaya. Sayibona Nkosi namandla. Bese uthi ke ngendlela ebiyiyo le ndoda makufike ekukhulekeni. Hayi mina manje simase sekuthiwa seziyahamba. Size ngasathi sikuthandisisi abekaza kusho. Sibona ngathi sekonakala nomculo wethu. Uma seyizwe sathi shona kwakho nawe sicebo sami. Athi ngiyashona bayini. Babeloza le bayibhimbeleka abanye. Sithi uNyambozo yena lento yakho ushona bayini. Yeah. Alishona noma yini bayiseyizwe ingoma yakhe lapho ingoma ivuma. Abese ishintsha ngesonto bayiseshumayela. Athi ayikho kodwa inkolo yethu ngokuzungeza. Athi kodwa kuyibhanseli ngoba into esize ngayo yizwe. Athi hayi kodwa ungazungeza kangakanani. Nomuthini kodwa akusho ukuthi uyongena ekhaya ngalokho. Athi yakudlule kuzungezini. Athi noma ungasho umuntu wesifazane mase iqalile seyihanjiwe usho ukuthi uma sevume kahle usibambane ngizwa kahle ukuthi uyakungisho ngini mangivale ekhaya kodwa ngeke ekhaya ubone ngokuzungeza ayidlule lapho. Hayi singasho kube kuningi bazalwane sakwaye ngibengcineni. Kuyavela-ke bazalwane ukuthi emva kokuba ibandla lifudukele eNyukhasela libonakele kakhulu igalelo lakhe lokukhulisa ibandla esebenza ngaphansi kobuholi buka-Archbishop Masondo. Sike sayibona-ke kunabazalwane la
ikakhulukazi ke uma kuthiwa kuyothandaziwe abazalwane bala ikhosele sasahlala ngale ke thina kwenye indawo epension yaseNutu kodwa la sasazi ukuthi noma yini masidibana yini abazalwane basho zofika bathola ipension yaseNutu sakuqaphela ukuthi uma beke bangena ngabe kusemlindelweni noma kusesigugweni ekseni uma bebuyele emuva bebuya beze enkozweni khona abazalwane abazokusethi ayisamba nani ayi nikhuleka ngamandla sifuna lokhu kwabonakala ibandla likhula zisho ukuthi kufakazi esibaziyo lokhu kuneyinhlabele ngisho abazungezike ngisho abathandazike abakhulekiswa ile ndoda ayinqwaba futhi ngathi iningi labo nje la ibandleni ebebe ngabantu abasha ungababaleki omkhulu ngoba bebengale kwakhe kodwa abantu abasha ebebe ngabathandazi ethiwe kwabadlala abaseyifi ngekusho njalo kuyahluka kodwa ke kuleli bande ukuthi abathandazi baphuma esandleni sakhe amen kunababandla engawabala namanje okwakuumlilo wakho uNyambose eseseNutu namanje ngoba emile nje umlilo wakho uNyambose ngoba kufika nje ifika nelanga ungafika uthola 50% eNutu umlilo kaNyambose amen ibandla engilazi kahle ke lelo obazalwane abakhona ngoba noma yinini bekuthi makuthiwa kuyadictana makuthiwa nomsebenzi okhona bubathola bakhumbula le siyasima athi futhi noma ngabe usufikelwa ukuthi kahamba ungashiyi umoshile ukuze ukwazi masufuna ukubuya ukuthi ubuye amen usukushiya uxovile ngoba kuzofika isikhathi ukuthi ufuna ukubuya awusazi uzoqala ubushiya umoshile athi kulama age lawa kuyenzeka amen kuyenzeka kulama age azabizo uzubona umuntu uthixo ngempela bese asishona sonke abazalwane sithi kuyenzeka bese siyasho sokuthisha sekuvumshilizo wakhe ngempela wasesikoleni ke manje kulelo sisekelwa phalo ngendlela lendoda ebeyithome ifundisi yenze sho icacisa noma ngayiluphi uhla noma yini eBhayibhelini ukuthi siqonde bathi ke ngonyaka ka1991 ibandla lamkhetha ukuba abe umfundisi wokushadisa nokungumsebenzi awenze kwafika izinsuku zakhe zokugcina ngizobela lokho noma kuthiwa nje izinsuku zakhe zokugcina amen cishe umuntu amshadisayo kokugcina kwakuyini lokho ngaqinisekisa izinsuku zakhe zokugcina nje kwaba yini ngonyaka ka2020 kanti akusenza ukuphela isikhathi singakanani hayi sasithola igama elikhulu kulungileke sinakuphikisana nalokho futhi ke siqaphelile baze bakusha abanye abafowethu ukuthi iningi lemishado yakhe ongayibala hayi lapho khona kunama divorce khona hayi uyaphela ukuthi konje ngendlela nje bethi uma iwenzile umsebenzi wakhe bese imeba ngempela ongabonwayo ngoba kwangesuyo wayenza wayithi akusime ngenza lo msebenzi kodwa ngithotshiwe mina ukuthi ngenze khona phezulu wenza umsebenzi hayi sifundisile ivangeli bazalwane le ndoda yoNyambose kuyavela ukuthi la ngenxa yekhono abenalo lokuphatha abazalwane ibandla liye lamgcoba waba ngumengameli waseNewcastle district emuva kokudlula emhlabeni kukaMkhulu uArchbishop wabe seqokwa njengobishop webandla nokuyisikhundla abesengamele waze wahamba emhlabeni kukhona isikhathi la nokuhole bebukhona ayibe ngicela bazalwane letafula laseNewcastle epolitiki besingayisweli uphuli ngendlela nje bekukhona ngayo kunesikhathi la ngenxa yesiphiwo sakhe ake wabanjelwa umhlangano yiupholi bathi abantu besemdibeke manje uNyambose emwengameli manje lemthandaza ayihambayo nezingane hayi kumele amenyiswe manje kuyo kanti izophucuka sayizwa hayi asangayithanda sezizama ke ngendlela eziphansi ukuthi lethe shuwa ukuthi ingenzeki ngoba la khona abantu abasha ukhona futhi bayothandazwa
athi ngiyila ngizoba nenkinga uma kuthi ukuthandazwa endaweni ukuthi wafika usibani wadlula kwasho umuzi ngoba siyafuna sona sebeyikhulekile zona lezi insizwe athi phela siza yoni asiyoma washawa asona basho washawa bazalwane siza yoni ezayoni kaZulu uyadlula futhi uma wayisa athi ke akengene icala lithi bafikile labo bantu labo kwasho umuzi bedlula umoya ubani bagadile babhekile sasinayo ke lento uma sike sathi siyazungeza kube khona nje ngathi kuyavela bese siyabemeza awukhona ukuthi ngila ngasakwenza sisenquthu kosisimusa sinomfethu sikhumbuzo sikhulekile kwakakhona nje ukuvelayo ukuthi sese siyasho khona lokwakuthakatha lekwaba sathinya wayesethi mama uma ubezobesho kanjena laba abathandazi uthi moya kukhona abakusola hayi kukhona abathi wena thatha kodwa awuthakathi baba awuthakizona uthi moya kukhona abantu abathi angithi uyayizwa zithi ingane khona ukuthi ubhele uthi kukhona abantu abathi wena akusho mina abantu abathi wena yathakatha angazi bathini mawami sengisho ukuthi lezi ngane kuzizwa zisho nje kanje kukhona abathi ilezo zinto onyambo sayigada masihamba ethandazini uthi kungayi ingane bese ivele zisho noma yini ngoba kuzawungena icala la ngaleyo ndlela abize bawa wena awukwenza ngithi lokho awukwenza ngithi bawami athi hayi nami angisho ngenkani kodwa bese ngisho ukuthi bathi kodwa ke uthi umoya ukuzilungele lento yakho kemene wenza ukuthi bese sengiyema lapho futhi benganasonke isilwane uma usudlulile zona ngeke asakuyele emuva keep ikhambi phela ngabengathula ngisho kusonke zizungeza badlula abadlulayo bese feel sengathi kuzoba nje kodwa okuzosiza uma ubonile ukuthi iqamba liphumile athi kuzoba kodwa nje kuzosiza lo mzalwane wethu uma ethanda ukusinda uyokwenza nje 1 no 2 no 3 awuke bese kulungile nikhale nisho konke basho konke la bantu abakhulekiswayo bathi kodwa uNkulunkulu nami uzakunisiza uma ebona ukuthi ngathi khona okwenzeka abakuzwa kahle lokukamoya uzoba lapha ngezwi athi ingozi kabi ke nomholo ngaye ezwini nongalikhulumizwa kukhona azokufanele khona ukuthi uma ethuthi umoya kufanele udlule kanje athi kanjani amen sekufunekizwe abahamba la ekhaya benayo ke leyo mfundiso ukuthi ngikhumbula kahle ngisho ba umloyi phela wakwazi uyiqinisekisa ngiyilanga uthi bafela awumprofite singapha ngiyilanga ngisho ba umloyi nayo khona awumprofite lethi mina ngibamba sandithi igama lenkosi lokho kubhekela akuphela siyakholwa ukuthi lokhu ofuna ukuphelelwa khona ukuthi usukamukelile bathi hawu ngophela ayithawunga profit ake wena base angeke profit omthandazo ongafundi mina ngaba umloyi athi ngeke nje umthandazo awungafundi awuprofite cha angifuni ukukwamukela lokho ngoba kukhona sizophambana khona mina naye amen kuthiwa ke kuningi asifundise ukumholi waleli bandla ongunyambose kubalwa ukuthobeka ibithobeke kakhulu le ndoda ngendlela eyisimanga bathi abaseFilipi sishaya ngathi abanye bakhulu kunathi athi ayikho ozovela yona athi siyathoba bazalwane athi sithoba kukho konke akushiwo ukuthi mawubulawene ingane awuyithoba athi kukho konke bazalwane kufanele sithobe athi uNkulunkulu uzakwenza umsebenzi ngendlela nje bethobeke ngayo ube prefer ukuthi asize wena yena ngikhumbula nje ngelinye ilanga angisakhumbula isibhuku sasiko kusisemthandazweni ngoba ezinye izinto abenazo kakhulu ethobile nje kodwa bese nesifo hayi isifo sokuwa isifo sokuthi avelayo hayi isifo sokuwa lezwakala bazalwane hayi wena nje angazi kuye kwenzilinda wathi yazungeza ngilanga wawa bathatha okay ikhethe abanikazi bayo sasamanopheli uphe itayihleka lapho uphe wakhe loduda wahleka lapho kutheni wasekufika esontweni
sizongena la athi ngambheka nje ubhe ubaba wakhe aphele ukuhleka ubuyile uthe esuka hayi bazalwane ngiyacela ngicela ukuphuma bazalwane ngiyolinda ngaphandle angisukhamba ukuze lo mzalwane asonto angeke asonto bayisangibona ishuphiwa othi ngeke impela zasonto lo mzalwane ngiyamazi ngihlala la ekhaya le ngicela ukuphuma bazalwane ukuze asonto ngoba uyingozi ngempela kokuzomedlulo ubusahlala uzosebenza kuye ngicela ukuphuma mina angihambi ngizolinda khona ngapha ngabantu ngoba lo mzalwane ngeke impela asonto bangisele ngoba uthi angangibheka nje akukhumbule le yanto aphele kuhleke futhi bese sazi ukuthi uma esezowa angazi le nto ukuthi wayizwe wengathi ehleli nje la uyosethi nakho ke kodwa sebheka phezulu hawu noma engasho ukuthi nakho wathi wobo ngiyabona sekungathi futhi uyabona angazi la futhi uNkulunkulu uthanda ngini wena kanti yini nokuthi lesibasaba isibethathe ngokudlala nje uyibona lento ingozi le uma zihamba mhlawumbe ziye enkonzweni ezithize athi ke asenyakhepha Sengiqedela ngiyathanda yokisho kunalento okunyambosi wethu masiyade silindele masithandazela baba akuthipho yedwa amazi uthi uyaqhuba athi futhi kokusiza ukuthi uphathi license ngoba uma sibuya la angiboni into khonela hayi mase sibuya ngoba inyambosi encema ngoba hayi nekho ayancane noma kusebusuku bathi useseyithatha kusenyama nihambe la endleleni uzosethi mfowethu nangoke ezakimi lo muntu uma ujabheka ulo useshintshile ngeleni lonkhamile nande semnyambo sewuso ushintshile ngeleni lomuntu athi hayi futhi uNkulunkulu uthanda ngilale ngoba bese ngizwa lapho ngoba umthonga abenzi into ngezwayo athi awudodana kwenze njani manje angidluleke bazalwane bathi ke uyavela ukuthi ke indoda uthando kubazalwane ebenalo ngokulingana futhi bazalwane kubo bonke ukukhuthela umsebenzi webandla ukuzimisela nokuthanda ukukhuleka noma isimo sempilo yakhe sase singasavuma ukuba sesibhuqweni kodwa wayetholakala phakathi ngisho kwabathandazi ukubona ukuthi isimo somuntu ngempela akavuma ukuthi ngabe manje athi ke uma ngithi lokho okuphethe aphume kuzophuma ke ngoba kufanele iphile kumuntu ubani ngizothakiye kuye phakathi kwenu uma ngithi ukungiphethe ngizothakiye kubani uNkulunkulu bethanda ukuthi kuye kumuntu futhi akuze kimi ke azaye emanzini ubona ukuthi isimo sempilo ukuthi angene emanzini asivume ubengamathi bophela futhi awulekelele kodwa uyena uphansi emanzini ngendlela ke le ndoda ebikhuthana ngomsebenzi wenkonzo futhi kakhulukazi ekuthandazeni ayilapha ibizelwe khona kakhulu lebesibona ukuthi hayi lo muntu ngempela ikhono lakhe ngabe bekula athi bayahlupha ke ebandleni ngoba babe bagcwele ngisho abathandazi kuze kuthiwa umthandazi akabe ubhishopi hawu usezowenza njani uma ehuka umoya ushokenza njani bese bephinde ubuke nje zonke lezi zinto ayisho ubekwazi ukuthi zizibejustify uma ubuza impendulo yonke behlala ikhona yabo semanje mase kuukuthi ke kwele lalela ke mfuthu ngizokusiza impela yabona wena ngizokusiza impela ke wena asihlale phansi bese yakusiza angihlale phansi ke bese ngiyabona uningi singakusho kodwa manje
Haleluya bathandeka. Siyabonga bakithi. Kwesinye isikhathi ukuyivuma ukuthi mina kazubani oyofakaza ngayo. Noma uyothi umuntu hayi ngiphethe amazinyo. Angimazi umama kunene. Mhlambe ngenxa yemisebenzi engazange ihambe kahle. Uma kusafakazwa ngonyambose kufakazwa ngomndeni wamasondo. Ukhulu lokho bathandekayo. Ubuholi bethu bu strong. Uhlelo lilandelayo siyabonga kakhulu ku evangelist. Uyatshengisa ukuthi bebehleli ndawonye besebenza ndawonye. Sizolandela manje kufuneka umndeni wakwamasondo uzokhuluma. Sike sithi ngibizeleni umndeni wasekhaya. Sesikuwo ke manje umndeni. Gazi libe uma ungazani nomndeni wakho ukuthi ubani uzokhuluma kuwo. La abazokhuluma icela ukuthi omele abasebenzi basemalahleni primary school uma ekhona angitshengise nje ukuthi ungaphi ngicela sengiya kuye mina. Ngisanikeza amawundla kwaNyambosi udingiswa. Ngiyabingelela ibandla. Bonke khethekile. Umi ngaphambi kwenu specific wamasondo. Uthumbe. Uvalo mase kumele ube phambili avele uthatha kuningi bengifisa ukudlulisa. Uma sikhuluma iqiniso ukuhamba baba kwangijimasa. Kangangokuba kwangithola kunzima uxola. Amazwe enduduza abazalwane balethe impela kodwa ngiyakholwa ukuthi ayingena ngapha ephuma ngapha. Kunzima emini ngangidleka kodwa ebusuku ayi qale phansi ngithi awukanjani. Kodwa kukho konke sengikhalile ngakhala wabuya baba kimi ngephupho. Ephushweni lami ngangikhala bengithulisa kuba bebaningi bengiduduza. Wathi uBhayibheli umyekeni ngaphapha amathongo babusha lento ayihlobo wase engibuka ngathi unikini ikhanda uthi awukholwa. Wathi wephela ukukhala okwenzayo kukuVespa ngaphapha amasemthayo hayi uzukhala kukuVespa. Lokukhala engikwenzayo kukuVespa wabuya umqondo ukuthi sinobaba besihamba makushoniwe ubesho ukuthi awunokhala kodwa ningakhalisi okwabantu abangasanathemba. Wabuya ukuthi hayi shuthi sengilahlekelwe ithemba shuthi angisakholwa ngiyenza nje. Amazwi akhe angiduduza kakhulu. Mama kunene ukhulumile ngamazwi washe uri family neviki. Yes. Ngihlezi ngidlala mihla namalanga. Ngiqale futhi ngithi hey ubaba loke bekushumayela duduza abanye useduduza mina. Ngaqina ngawo. Ngakwazi ukudlula ngamkela isimo ukuthi hayi sekunje. Noma sekunje kuyahambeka.
Ubaba bendoda eqotho esikhulisile ngenkolo. Nakuba ngiyakhona ukuma namhlanje ngikwazi ukufakaza ngaye ngoba ngingakhali. Inhliziyo isiyaxoxa. Amen. Hayi ngingadli isikhathi. Mafika senaye ngimshiyele. Yes. Amen. Basenaye. Amen. Amen. Yeah. Siyabonga usuku lwanamhlanje kumina luyinjabulo kakhulu. Ukuhamba kababa sasineyifisa ukuthi yazi njengomuntu okholwayo njengobaba obestrong ufundisa ngezwi ephila lona izwi ngisho ukuthi ubhekene nangasiphi isimo ubevele ahlale esofeni akhiphe izibuko zakhe athi ungilandela iBhayibheli lami. Uzothi mangabe usulilandela iBhayibheli impendulo ivele ifika. Ubaba ubesi-understanda sonke njengey'ngane zakhe esifundile esazi. Mina vele ngikhule ngilomntwana owikho okhala manje kakhulu. So yikho ngithi noma sezohamba ubaba oyazi ukuthi mina ontekenteke kumele vele akhulume naye. Besikusisekile ekhaya ukuthi njalo ngo-6 ntambama besiba nomkhuleko sihlangane njengomndeni sifunde izwi kwenziwe sikhuleke kube kahle. Ubaba ngalelo langa waqhubeka wakhuluma noma inkonzo isidlulile sebenyomuka nga-1 by 1 uNyamboze sakhuluma naye kwaze kwashaya 2:30 ekuseni. Sengisho ngithi hayi Nyamboze manje hayi amehlo bese kuyiwa ngasavumi. Wangifundela incwadi ngifundekayo incwadi angishiya nayo ubaba yangiqinisa idolo kwakungathi mina ostrong ungeswalutho kanti ngangilimele bathandeka. Kodwa ngakwazi ukuqina ngiduduza izingane zakwethu ukuthi sekunjena aManyambozi. Siyambonga uNkulunkulu ngokusibusisa ngobaba othobekile. Ubaba amazwi ashiya nawo wathi umuntu mayekunyaathelile weza ubuhlungu wadlula engaboni ukuthi ukunyathelile. Hamba uye kuyithi ingane yakwethu ngiyaxolisa ukuthi nginyathele. Ngaloko ngiyabonga kodwa ngicela bathandekayo ukuthi sonke simaziyo simkhumbule ngamazwi entshumayelo simkhumbule ngezimfundiso zakhe zonke nayo ke incwadi angishiya nayo Nyambozi umphako owawungiduduza throughout umncwabo nako konke. uDaniel wesithathu sahluko sesithathu indaba ikhuluma ngoShadrach, Meshach and Abednego ngokholo lwabo. Ubaba wangichazela wayezahleke ethi lamadoda abizwa wathi uNebukadnezari kungamabomu na khona indaba engizwayo amabomu ukuthi nina anikhothami ngaphansi kwesithombe engisibazileyo. Isibindi lamadoda abanaso isona sibindi njengamakholo ekumele sibe naso kuzo zonke ingqinamba esibhekana nazo empilweni. Ngiyacela bathandekayo makuba amanothi ethu lawa sonke uma ngabe ubhekene nesimo uthi wathi uNyamboze Daniel chapter 3 usifunde sonke isahluko bathandekayo. uNkulunkulu uyofika njengoba afika wakhulula befasiwe bathandekayo emlilweni wabakhulula babonakala sebebane. Wathini uNebukadnezari emveni kwaloko uyena wathi makadunyise uNkulunkulu kaShadrach, Meshach and Abednego. Ngithi namhlanje kumzalwane nomzalwane okhona ngelinye ilanga uNkulunkulu akaziwe ngawe uthi uNkulunkulu wakho siyamdumisa.
Ngiyabonga bathandekayo. Ngiyabonga wasingibusise nonke. Siyabonga. Haleluya bathandekayo. Siyabonga kakhulu amahulu kanye Nkosi. Ntwana ngendlela ophanda akhe. Siyazibonela. Ngicela ukuchecka ke bazalwane ukuthi ukhona omele abasebenzi basemalahleni noma ngendlule.
nami ngibonga impumelo emthimbeni ayisengikhona sengikhona ngiyabonga nombokuphela kungikhumbuza cha sengilokhu ngiphuma phandle ngiyoxolisa kusukela izolo ngisenemingcwabo emibili eNuthu emhlangeni naseMaduladula njengoba ngibuya ngiza la kunomvakeli wethu oshonelwe umama wakhe lapha esection 2 njengoba ngilapha nje abazalwane sebelokhu bebuza ukuthi hawu kanti ukuphi ngithi cha ngiyeza lindani nalapha sengenza umsebenzi kaNkulunkulu. Cha kwamncane kakhulu nale passage engene kulo lokukhuluma labafundisi bala eMathatini selingijwayele impela cishe namhlanje singokwesithathu ngakhuluma nakubamtshayela bekhona mhlawumbe kodwa-ke nje ngifisa ukusho lokho bazalwane sibonga nje ukuthi nidlule kulokhu enidlula kukho namhlanje siyakubonga nje lokho nami ngokungabambeleli ubaba uMasondo besingasiba abangani futhi bengamjwayele kodwa kukhona into abeyenza mina bengisebenzela lapha eDrobheni bayazi abanye ngidayisa amakhambishi amapentisi omango ayinanguphethokazi ubaba uMasondo befika hambe lapha eduze kweveni angibingelele ngaze ngamjwayela sixoxe naye ayahamba mina ngangithi ngimrekrutela enhlanganweni hayi akazange ayingene kodwa futhi akalanga akayingenanga nje nokuthi hayi futhi uhambapho wena wedwa awubuye enhlanganweni kaKhanyisa hayi akhulumele phansi yakhulumele phansi angishiye kanjalo wahamba cha sengizokusho nje lapha bazalwane kumalithi izwi lezaka ukukhunjulwa kolungileyo lapha ku7 izaka 10 uma ufunda 7 elikhuluma ngokukhunjulwa komuntu olungileyo ebese lithi kepha igama lababi liyabona ukukhunjulwa kolungileyo ubusisekile kepha igama lababi liyabona ubaba uyafunda uBishop Mafika la incwadi asemukele ngayo ayifundile kwavuka incwadi kaPetro uqala uchapter 2
u17 ethi baziseni bonke nithande abazalwane ithi mesabeni uNkulunkulu niyazise inkosi. Bazalwane, lento yokukholwa ingathi iyinkinganyana isikhathi esiningi, ngoba siyababuka omunye umbuke engathi akumfanele ukukholwa. Omunye uma umbheka nje uthi hey lona akumfanele ukukholwa. Ngeke ngibuke nami njengoba ngifake ukhololo, ukhona mhlawumbe obuka ethi hey lona wamaneje wawuthola. Ofanele ukutholwa mhlawumbe ngizwe umlando lapha bophela niyawushaya niyawushaya. Ukhona into engiyibukayo ke la bubili nje engifuna ukusho bese ngihlala phansi njengoba lini izulu ngeke ngcoba ngapha esikoti loya nyaka 2022 masifika khona kwakuyizo lezikhathi izulu besalihalela abazalwane lingakafiki izulu salindela lana izulu kwaze lwasa lina kwamanzi phansi phansi ngapha abantu bakhona basebenzisa ojojo njengangapha komuntu. Kodwa into eyangixaka ekuseni umakhelwane umama wakamakhelwane ebiza umfana wangapha ukuthi akazombhekela inkinga nakho evula ujojo wakhe kungaphuma amanzi la. Kodwa awubonwe khona. Kodwa lona line ubusuku bonke. Kodwa amanzi lutho ekuseni. Uma ethatha istatement umfana egibela phezulu eyocheck uthola ukuthi njengoba makusebusika ingathi kule ndawo bayavala angazi kahle kodwa nje owazi uJojo ingathi bakhona la bayavala phezulu benzela ukuthi kungangeni umnqobo ngoba awukasebenzi uJojo. Uma begibela bathola ukuthi isivalo laphana sisavaliwa sivulwana. Okusho ukuthi ngamanye amagama lesikhathi izulu amanzi abengena ebehambela nje eceleni egezela ithi awunanga mfutho wayekhona egezela nje ithangi. Kodwa umsebenzi wethangi engawenzi ngoba ithangi limele ukuthi ugcwala amanzi. Kwavuka intshumayelo engake ngenza idebate ngomzimba wami ngayibuza ukuthi isiphi isitho esibaluleke kakhulu kulomzimba wami. Ngabukiswa ngathi hayi yenzeke ebusuku ngiyalala ngingaboni. Ngabuka amakhala nawo ke kwenzeke ngezwe noma umoya uyangena yini kwenzeke futhi ablock. Ngabuka yonke lento lenhliziyo kodwa kukhona into eyangithinta indlebe ungalala fast in the sleep kusha amabhulu kodwa uma kwenzeka umsindo laphandle yes ma kunomsindo nje laphandle nayo into ezwayo. Amen. Ngase ngibuka uLazaro uma uJesu efika ethuneni uLazaro esenuka eneyithuke ezinelele noma efila ngisho kanjalo phela ngoba wayefila uJesu oyedwa wayebona ukuthi uLazaro akafile kodwa ulele. Uma uJesu efika eminyango wethuna uthi Lazaro phuma. Lapho ngibuka zonke lezi zinto zase zishut down zonke. Amehlo, amakhala, umlomo, inhliziyo yayisimile phela inhliziyo. Uma usufile vele usuzuyanuka usuthi yonke lento kodwa manje ngixakwa into yokuthi indlebe yasala kanjani ngoba uLazaro uJesu umbize wezwa. Ethi iBhayibheli wayefasiwe kusukela phansi kuze kuyophuma ekhanda. Kodwa indlebe nayo efasiwe ngoba phela kuthiwa wayerolwe ngey'ndwangu yonke le ndawo. Le ndlebe yayiroliwe kodwa waphuma yezwa indlebe. Angazi lento ngizoyisho kanjani.
kuyenzeka abantu njengoba kukhonzwa nje manje lokhu sifikile lapha kuyakhonzwa kuyakhulunywa kuseyiphathi yokukhonza le noma kukhulunywa izinto la bekufanele ukuthi le ndlebe ngoba lithe izwi onendlebe makezwe akusho ngizothi bazalwane sinecala masilendlebe ngoba ungasho ukuthi hayi mina mehlami ngavalile ngingaboni hayi amakhala amayebhlokile indlebe ayibhlokhi ayibhlokhi indlebe yezo phela uLazaro wayengeke aphume uLazaro uma ngabe indlebe nayo yayishuthe down ngiyabonga mfowethu ngicela ukubaleka ngoba nami siloku ngibizwa ngapha nangapha kunemoto emile lapha phambi kwale ngihamba ngakho siyami bona silapha yana sihambise inkonzo yesililo kwakuthi makuduma iveni uculeleke imoto nje ngoba kusemgwaqweni omkhulu lapha kwakuthi makuduma nje imoto izwakale la endlini ubone sesidukuza ngamafasteli ukuthi akusiyo yini iveni ngoba amaphoyisa ayebopha nalapha sathi sifika la ucingo egethini wakhona ngisho abelungu-ke ngalelo langa ngisakhumbula wakhona ngisho nabelungu bezivimba bethi asihambe emakhaya manje is too much abala ngaphakathi so ngiyabonga abazalwane ukuthi nilibambe inzima-ke lento kaNkulunkulu inzima lento yokusonda abantu bayahamba uqinisa nje bishop ngoba sisenkingeni nawe nami uma ngabe uGideon uNkulunkulu ethi akayolwiphi kwasukuma abantu abawu-32,000 uNkulunkulu wathi no it's too much labantu awubadilize kwadilika 22,000 kwasala 10,000 wathi uNkulunkulu no angingabe ngisalokhu ngitshela lo muntu ukuthi baninga kadilize bahambise ngasemfuleni ozophuza njengenja nozophuza emile ubabeke one side kwasala about 300 abaphuza ngale ndlela uNkulunkulu abona ukuthi uzoyolwa ngabo i9,700 yajika plus nale ya 22,000 wahamba na 300 yini le thina sifuna inqoba yonke yabantu uNkulunkulu angithi uyabona nje mase sikhonza sibaninga nje kumnandi kodwa mangasala 3 akuzukhonzeka msonto uzohamba uyolanda uyolanda okay wazalwane ngizothi nje cha inani uNkulunkulu ufuna udumo lube kuye udumo lungabi se kwi quantity ngiyaxolisa ngiyabonga